Balingani, Mabhungu naMatshitshi sanibonani. NguSpooky N isiZulu lona okhulumayo. Namhlanje sizodingida sicubungule sichaze umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Bahlukumezekile behlakaniphelana nje obhalwe ngu-L. Molefe. Yini yona esiyidingidayo? Sizodingida uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa isakhiwo. Uma ngikhumbula kahle, sagcina sidingida isixakaxaka. Siyini isixakaxaka? Isixakaxaka ingenkathi izinkinga ziqhamuka zelakanyana, zikhungethe bonke abadlali, kungeyena yedwa umdlali ovelele onguvelevele, noma kungelona lodwa iqhawe lomdlalo. Sigcine ngenkathi izinkinga zikhungethe uqeda uthunjiwe. Nanoma umbhali angasichazelanga noma angasivezelanga ngenkulumo kayedwana ukuthi uqeda ubekusiphi isimo, kodwa ngokucabanga kwami wonke umuntu othunjiwe uye asabele impilo yakhe, acabange kakhulu, acabange nanokuthi kungenzeka angaphumi kwalapho ekhona khona. Ngakho-ke noma umbhali engakushongo lokho, kodwa sesiyacabangela ukuthi kungenzeka ukuthi uqeda wayekhathazekile kakhulu. Umbhali akasivezelanga ngisho nalapho uMakhosini esemgcona khona ethi usezogana lapha koZodwa kanye noNingi. Inkinga elandela lapho ivezwa uNingi. UNingi ukhathazwa ukuthi bebengazi ukuthi uDesmond Gasa unendodana ogama layo lingumyeza. Lokho kwandisa isibalo sabantu okufanele kucatshangwe ukuthi bazokwenziwa kanjani njengoba ifuneka imali ngodli ijazi lephoyisa. Siphinde sibone umyeza-ke manje esethunjiwe. Kulokhu-ke umbhali uyasivezela ukuthi umyeza ubekhathazeke kangakanani. Umyeza ubona ifastela elincane, abone ukuthi kuzoba nzima ukuphuma lapha. Uthunjiwe nje wayofakwa endaweni kaNingi kanye noZodwa. Lapho bekukhona khona uqeda. Siphinde simbone ekhathazekile, ekhathazwa ukuthi ufundise uNingi ukuthi i-alamu isethwa kanjani. Lokho uyakubona ukuthi kuzofaka noma sekufake impilo kayise kanye naye noqeda engqupheni. Isivinini agijima ngaso uNingi asimgculisi uMakhosini. UNingi uyabika ukuthi useqabule uDesmond waphinde waqabula umyeza. Lokho kuyacacisa ukuthi usebaqome bobabili. Uphinde futhi wethula ukuthi vele usebaqome bobabili. Lokho kuyamkhathaza uMakhosini ngoba uyena onobudlelwano bocansi kanye noNingi. Ikhompyutha ithi ukubahluphahlupa ovelevele kanye noZodwa, kodwa bagcine sebephumelele ekutheni imali kaDesmond Gasa yonke ikhishwe ifakwe ku-akhawunti kaVelevele. UVelevele ukhathazekile, akabatholi oMakhosini, uyatatazela ude ehlushwa izingcingo ezivela ku-Ezile. Umbhali akakuvezile ukuthi u-Ezile ukusiphi isimo,
Kodwa sonke siyazi uma isoka lakho ungalitholi ukuthi likusiphi isimo sengqondo, isoka lakho ulibone ukuthi kukhona likufihlela kona, uyakhathazeka. Yingakho nje umbhalo ekuveza ukuthi u-Ezile wayede ebuza ukuthi badlile yini, abuze ukuthi banemali noma abanamali yini. Baxabane o-Ezile kanye noVelevele. Ingani uyafona njalo u-Ezile. UVelevele agcine secabanga ukuthi uMakhosini abuze ngamantombazane. UVelevele angasazi ukuthi uzothini manje ngoba u-Ezile umbuza ukuthi yimaphi lamantombazane akhuluma ngawo. U-Ezile aphinde abuze ukuthi uphi uMakhosini. Yini ekhathaza umoya kaVelevele? UVelevele ukhathazwa ukuthi uma ngabe bathole ingozi yemoto, kwaba khona oyedwa ophilayo emantombazaneni, uyoludalula udaba lwabo nakanjani? Ingani bayobe befele emotweni okungeyona eyabo. UVelevele athathe abafana bobabili, uMyeza noQeda, aqonde ngqo kwaDesmond. Afike athole kukhala ibhungezi, amantombazana ashaye achitha. Usuke usenkingeni enkulu uma ngabe usucela usizo kumuntu obekade umfihlele okuthile. UVelevele ucela usizo ku-Ezile ukuba abheke ukuthi oZodwa noNingi abayithathanga yini imali ku-akhawunti yakhe. Usuke usenkingeni enkulu impela uma ngabe usuzocela usizo kulowo obokade umhlukumeza ngokumhlakaniphela. Ingani uVelevele noMakhosini sebecela usizo kuDesmond ukuba afonele labo abezokuthungathwa kwezimoto, kodwa angakuvezi ukuthi imoto intshontshiwe, athi uyinikeze umhlobo wakhe. Babheke ukuthi iyabonakala yini. UNingi ukhathazekile ukuthi ukuba kwabo eBloemfontein kungahle kubadonsele amanzi ngomsele, nakanjani uVelevele noMakhosini bazobathola. UZodwa abe esethi cha phela ivisa yokuya eBotswana bebengenayo, yingakho belana okwamanje. Balingani bami nane bafundi, siyaphela lapha isixakaxaka. Ingxenye yesithathu yomzimba, uvuthondaba. Uvuthondaba ingenkathi indaba isesicongweni, ingenkathi kuxazululeka zonke izinkinga umlingiswa ovelele onguVelevele abhekene nazo. Bayatholakala oZodwa noNingi emzini oseduze kwaDesmond. Balingani bami nane bafundi, okusele la yisiphetho. Umbhali unobuchule. Isiphetho sakhe sithinta okuthathu. Sinovuthondaba, sinophola vuthondaba, siphinde sibe nengwijikhwebu. Okokuqala, uvuthondaba siyalwazi. Sibonile ngenkathi uVelevele noMakhosini bethola uZodwa noNingi. Uphola vuthondaba ukufika kukaMyeza, uQeda kanye noDesmond sebethatha izibhamu zawoMakhosini bebakhomba ngazo. Ingwijikhwebu no-Ezile uyafika khona lapho, besingacabanga ukuthi uzofika afuna ukuzibonela ngokwakhe
ukuthi yini yona eyenzekayo. Mlingani wam nawe mfundi usale kahle, uyathandwa.